Inkosi yasekuseni. Manyazeletha ayingcwele namhlanje ekuseni izwi engililethela unyazi kuyangena eGoli ngomhla ka-11 ngoLwesibili. Indaba enkulu ke leyo Manazaretha ukungena konyazi emzini walo unyazi mase lufikile lufuna abantwana balo bonke eduze kwalo. Manje oba ngizela nje ngizengendaba enkulu
ukuba ngizosho futhi uma semfikile uthi nalo unyazi kuyangena eGoli. Luze ingane zalo zonke iGoli eGauteng. Balulekile ke lokho maNazaretha uma nizelwa umyeni uNkulunkulu abe ngakithi sonke sikwazi asipha amandla ukuba nomqondo kwemukela abantu abazobe befika bevele emagubeni omane beze eGauteng province. Ukubambisana ngomsebenzi kaNkulunkulu kubalulekile. Umsebenzi unyazi lwazi kahle ukuthi la eGoli luyathandwa. Niyaluthanda unyazi la eGoli, uyakwazi nalo lokho. Awubonanga yini lapha eThemba lethu ngomhla ka-31 ukuthi kwakunjani. Naqhamuka entabeni amagubho manonke eGauteng behlangabeza uNkulunkulu wabo. Wabe sekunzima kakhulu unyazini ukuthi ube umhlangano ophelele manje kodwa manje beku one day. Waqala kuyinto encane nje ngathi one day nje. Kodwa uma selifikile unyazi la lwaze lwashona uma selihamba ukuthi awu umhlangano phela lokuphelele. MaNazaretha uNkulunkulu akasiphe njalo inhliziyo nothando onyazini. uThixo esinaye manje na unyazi lwesulu. Njengoba luphumile kulezi inkinga kade zilukhungethe selikwazi ukukhuluma kusasele 3 months ukuthi luyanyuka iKenani ngoba kuphume konke lokhu abekade enanyekwa ngakho khuluma izinto ekungeyizo. Lukhululekile kunyazi. Masikhululeke nathi maNazaretha. Usifihlile uNkulunkulu simvikela ngiseqembini lelivikela yena okuthiwa i-executive committee. Wasifihla uNkulunkulu phakathi kwabantu ngoba besenza abantu lokhu abangahambisani nakho ukuba thina sime ekutheleni unyazi lwesulu uThixo. Sebesho bekhuluma zonke izinto lezi. Kodwa unyazi lwesulu asizange silahle sathi siyosondana lo phansi kwezihlahla. Njengoba siphansi kwezihlahla nje manje. Sasho njalo sathi izihlahla lezi nje thina silunge siphansi kwazo. Asinandaba namahholo kusowancenga kubelungu ukuthi ake besakhela amahholo uhulumeni thina nje izihlahla nazi khona ayibonge inkosi. Noma sekusuke nje naseniqopha umlando nje. Ngase nivele nithenge ihholo ke manje. Lapho singasancengile khona ngabalake manje. Ngoba phela manje sesine lethu nathi siyakwazi ukuzakhela indawo kusona. Hayi lezi sabe sincenga siphaphatha senziwa yonke into kuthiwa sivume into ongeyona. Sathi sinahlala nonyazi siyofana lo phansi kwezihlahla. Ngiyabonga ke maNazaretha ukuthi umsebenzi omkhulu lo muntu enayenza kayincane ningacabanga ukuthi incane lento enayenza. Ayincane lento enayenzayo. Enani ibizele uShembe ngo-August 31. Ayizange zibe ncane ngo-October 31. Ayizange zibe ncane lento enayenzayo. Uyabona izihlahla ziyafakaza namanje namatshe asedidiyela le eThemba lethu ayafakaza ukuthi uThixo wafika lapha wayijabule kangakanani. Akasenze uNkulunkulu nathi inhliziyo zethu ngoba siphuma emakhaya ehlukene. Inhliziyo zethu akayikhokhele uShembe azenze zihlale zimunye njalo maNazaretha. Siyazi sikhathalelane, sithandane, singanyenyani, siphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Futhi lapha eThempeleni la eGoli sinamaqhawe ukuthi uma kuthiwa lapha kuseJudiya
noma kuthiwa kulapha ekuhleni noma kuthiwa kulapha eKhenani uhamba uJehova siwakhombe phambili sithi iGauteng province nasi ithwele sitsha sinamaqhawe nathi asizithande eManazaretha ngoba uyazi uNkulunkulu uthanda abantu abayithandayo nabo asithandane sibe munye eManazaretha ngoba uThixo simkhonza umunye kuphela unyazi lesuku akekho umuntu uThixo simkhonzayo asibe munyeke ulwelfisa unyazi ukuthi ngiyafisa ukuthi lokho shongo yilanga lanti igoli sengilibumbile lekela thethisa abantu bakithi emntuba labatshela lapha eThokozane bathi nina yake ngihlushwe yini mina ngihlanganise igoli ekhuluma ngathi lokusila uNkulunkulu usenza isibonelo uma ekhuluma nabanye abantu akahambele ushembe enhliziyweni zethu ngabanye thina sisikhulile eManazaretha miningi iminyaka esengihlele emhlabeni sikhulile manje uma ngingathiwa njengamanje ngishumayela ivangeli lenhlukano phambi kwehamende encwele nanokuthi phambi kukaShembe ngomhla kuphela ngeke ngilibone lisayo ngiyothi ngiyongena amaqede kuthiwe yini lento wofuna ukuhlikizela lento engaka kusho kimi ngiyacela nama ngenza uNkulunkulu ngithanda unyazi ngikhulume ngobunye phambi kwaManazaretha ngoba uYesu umhla kuphela uyophendula ngingedwa phambi kwehlalo sobukhosi nanjengamanje ngobe ngiyasaba ukuphendula ngingedwa onyazini ngoba unyazi luyangibiza lubuza ukuthi senenzani manje ngihluleka ke nokuqamba amanga mfele ngisheshe ngisho ukuthi kuphi lapho kukhona kodwa ngiyacela ukuthi uNkulunkulu makangenze kulesikhathi enguso ngibuke emva leminyaka esengiyiphilile ngibuka umkhulu wami leminyaka akafikanga kuyona ngibuka ubaba wami leminyaka akafikanga kuyona ufike na uhlukene naleli izwe na 54 years wahamba mina senehlula sengiyakweleka 80 shu namanje ngisashumayela inkulumo ngisavumela ukuthi abantu ngithi kulungile hlukanani ningabe munye ebandleni likaShembe awuManazaretha asibuyeleni sibe munye sizela uThixo manje uThixo ufuna ukusifika sibumbene uyabona ngiyebuke ngilapha ngilapha emhlanganweni ngithi manje ngithi ngiyabheka ngiphume edokodweni lapha ngibona kuqhamuka umfulo omkhulu uqhamuka edaweni zemgidi ubhibika amanzi ebhibikela phakathi ethempeleni ethuthukeni ngiyekubuke phela mina ngithule ngibuke ngicabanga ngithi Shembe konje lapha abantu umfundisi wabo yimi konje Shembe konje ngabe ukulungithelo zokulunga nje uNkulunkulu uyangipha ngibukele bonke laba abantu sebeqhamuke edaweni zemgidi labantu nina mayibonge Nkosi ngenyimeni uShembe wabuza uShembe ukuthi bapha abantu bami na yelo valo enginalo ukuthi uma ngabe ukuthi uShembe uyafika ngempela abazi bonke abantu akufanele bazi bonke abantu mayibonge Nkosi akumuningi enguzelelayo ukuba ngizodumisa ngoThixo oza phakathi kwethu osidinga sonke silapha uShembe unemizi emile eGoli ukuthuthuka yithemba lethu lemizi kaShembe ithina ababheki bayo ithina laba lemizi lena lezingane eziphakathi kulemizi lena kufanele ngizithande zonke mayibonge Nkosi uzumhla kuphela kimi ngobuyesa yimi ngobuyesa umhla kuphela ngithamuka ingilozi zingemukele ngenjabulo
zithi wosabdana ubengasekho eduze kwami omunye ubengasekho nomkhabela umshumayeli ngithi wemshumayeli mkhabela kodwa ngeze njani thabo izwi libiza wena kuphela mkhwanazi lithi esakhe idumbe sesilele emoshana umphefumulo usakimi ufuna ngufake ukujabulele okuphakade kahle awume uNkulunkulu ke qoqo nomkhabela cha moshiya umkhabela unowakho uThixo naye azomkhoza umkhabela asingabukani sonke emehlweni eManazaretha asibheke phambili kuphela Manazaretha mina ngiyajabula uma nginani emzini wengcwele kufana noma kulungiselwe uThixo kunezingane ezinye nginazo lapha ekuthuthukeni eyilungisela uThixo nginazi mina ize liyoshona ngiyayixoxa Soweto ngiqoqele lapho okusetshenzwa khona ngale moja yomkhwanazi zihlangane nezinye iqhamuka la ekhaya sihlale nazo sihle nazo fire emini ngithathe ezinye ngihambise eyisuka lapha ethempeleni manje njengoba ngila ethempeleni nje lezi ingane lezi ezikulo mkhankaso omkhulu kangaka laphana ngonyaka ophelile nisenzele into enhle kabi ngonyaka ophelile nenzele ushembe mayibonge inkosi enifike nakwenza ethemba lethu nafike nakwenza kwakuhle nafaka igenerator nayibeka la kwafinde kwabasentambaso nenza kwabakuhle nafaka igenerator nayibeka la wase kuthuthukweni nenza kwabakuhle nafaka igenerator nayibeka la ngathi uNkulunkulu anganibusisa siyasebenza umsebenzi kaNkulunkulu lapha la engikhona ekuthuthukeni bengisebenza ngibulaleka ngingedwa namhlanje angingedwa namhlanje kodwa usizo luthola la ezempilweni manje kubalulekile ke eManazaretha ukubonga ngoba njengoba ngiyumfundisi kumele ingane ngiyibonge ngincome zonke ungabiki ezinye engizibuka phansi ngoba njengoba ngisho ngithi ubaba unika ingane amaswidi zonke asuke waphethe ezinye uma egodla amanye ezinye izinikeza ngale ngemva kwezindlu sizobona lezi ezinye sihlafuna lezi ezinye utho sekuyezathola lezi ezinye ukuthi ke mina nje ngiyobaba elobaba sezobaba ongathembekile ushembe uyisola ke yide ubuse siyimuntu ongakhuluma amanga ngolimi lwakhe nenkohliso njengoba ngila nje ngiyumfundisi isikhathi sami siseduze kakhulu ngoba uyazi uma usudlulile eshumeni elithile usuphikelela 8 usuphile emseni kaThixo futhi ke mina ngiphume ngivuke ekufeni ngoba ngeke ngahamba ngeCovid insuku ezine ngilele mbheke bezibhedlela ngakhishwa unyazi longikhiphela umsebenzi walo ukuthi mfike lapha ngizowa phakathi kwenu ngilumncedise nami ngisho olukushoyo ungaphambani nalo yobe ngilama nje ngoleka mphambani nonyazi futhi afisa ukuphambana kwesisikhathi uyenzeka ukuthi wena uhamba kahle kanti uphambana nonyazi kodwa mhlawumbe inhliziyo yakhe ibingafisini ukuphambana nonyazi kodwa kungenxa yezono zakho onazo ezenza ukuthi uphambane nonyazi kodwa ukuthi ukhuluma kahle kanti usuphambana nonyazi kufanele ngenjani phambi izandla uma wethe uma senisho uphambane nonyazi phela wena lento ngikhuluma lapha ubusulwa nonyazi awubengaziswa intenteshele wahanjwa kancane eManazaretha kuleli vangeli awugijinwa uyacathanywa njengomakoti singomakoti njengoba sihamba nje njengamanje nasizela uNkulunkulu futhi ngabe sihlale sihleli phansi nje singasenyakazi nezingane ziyahlupha sibuye sithukane nazo futhi ngithethe kakhulu kanti ngabe ngilindile ngoba uzwa umyeni ngihlale ngilindile kuze kufike nomhlangano uzizwe umhlangano ngoba sina silindile thina
uShembe uzobesho namhlanje ukuthi usa eGauteng province uzobe memeza namhlanje bese iphuma ngolesibili ke ezala kithi bona zathi ayigcwele ngishilo ngathi akukuningi uthando lwethu sinalo elokusaba nalo mhla ka-31 Oktoba uThixo sinaye ethemba lethu saba naye wenza umsebenzi kahle uNkulunkulu wasenza saba khona ngabe ngisekhaya nami kodwa ngenyuka ngoba ngangeke ngihlale uShembe lapho okuthiwa ngumfundisi wakhona ngenyuka ngesenkulu ukuba nami ngibe khona ngenze umsebenzi wami ukuba umfundisi ukuthi unyazi uma lufika wenziwa njani uzokufika izinsuku zami engathi ngale kufika izinsuku zami ngiwenza ngawuyeki zifike ngihambe ngiyophumula nami ngentokozo lapho engilele khona ngoba ngasekahle ukuthi angaphulanga umthetho kaShembe. isihlabelelo Manazaretha sokujabula ngoba ngijabulela ukuthi unyazi luzobona abantwana balo siyamukela ithimba lami Manazaretha unyazi lwezulu
lukhumula izimpi ngaphandle kwale lizwe esilakhele la. Sibonile lulandela emkhondweni wobabamkhulu balo lwabaseMozambique. eMozambique bekukwalubhadwa ngikhumbula sihamba nenyanga yezulu. Sisuka la eGoli sihamba nalo sibheke eMozambique. Sigijime 120 kilometers per hour singami. iRenamo ilele phansi. Igawule ihlahla yayibeka kanje. Yalala phansi uma udizindiza ibona ukuthi ziyihlahla kanti iRenamo le. Bathi sigijime ngo-120 noma ngo-140 noma ngo-160. Basiyala eborder gate ukuthi bazosimisa betela imali betela ukudla singabaniki. Imoto bazoyithatha bethi umbuso uyayifuna. Mhla inyanga yezulu iya lapha edlinzeni lamakhosi lapha okunomondlwana khona owomisiwe wahlaliswa phansi. Masingena sirawunda irawundi inyanga yezulu yenze nje irawundi yenze nje imishona phansi izofika egcinene ebasement thola khona amakhosi abekiwe amakhosi lokhu ahlala njalo lapho umondlana zabe seziqhubeka simletha lapho zamletha lapho yalwiwa impi yakhe yobukhosi iRenamo neFrelimo yalwiwa iphele sekulonyazi losula ibonga inkosi. Lezinyanga ezidlule kuye kwavotwa labhubha eMozambique. Khona manje iphumile amalizathu amahle kakhulu ukuthi umzukulu kaMondlana naye sebebambisene kanje bavote wakwalahleka amavoti lase liyabhubha kwase kubuyela hlala phansi kwase kuthiwa cha iFrelimo nayo iphethe neRenamo iphethe ayibonga inkosi. Akesithandazele iZimbabwe. Imemezi inkosi ngoJulayi yathi izohamba eZimbabwe. Uyabona nje manje abangedaba inkulumo esho inkosi ngoJulayi kuvele kuchaphazela amathumbu. Ngoba luzothi unyazi luyakhona anytime eZimbabwe. Mananzaletha umbuso munye laphana. Lona omunye umbuso awufuneki. Munye umbuso nje okhona lapha uphethe ngebhawuthi. Uphethe leliyazo wodwa. Hawu ingane uNkulunkulu umomile eGoli siphethe sonke manje ayibonge inkosi. Zonke inhlaka iphethe zineswi parliament. Akuseyena ukwalubhadwe eGoli eGauteng province ukuthi iphethe umuntu oyedwa ezinto ayifunayo. Namhla yena zonke zangenelele. Akwanti kuyenzeka lokho. Mthandazo wethu sowuthandana sizothandazela izwe laseZimbabwe uNkulunkulu unyaze alulukhulule ngempela. Kwenzeke eMozambique kuzokwenzeka futhi ayibonge inkosi. Seshilo umnikazi wesonto wathi uyahamba uyakhona. Yebo sikhuluma nje ukhona nje. Umoya wakho ukhona lapha. Uyalungisa nje umoya wakho ukhona lapha. Ayifumi inhliziyo zethu. Uthi uma ehamba sosukuma simlandele. Manje ngasho nje sosukuma simlandele. Awumananzaletha. Okuyangijabulisa futhi ukuthi abantu baseZimbabwe abaningi abalapha esandleni yasoyibonga inkosi. Yeah. Cool ukuthi uyazi ke manje umkhankaso wokuthi igcine iZimbabwe ikhululeke. Umthandazo wakhona sizoshaya khona lapha eThempeleni ayibonge inkosi. Yeah. Sesikile umnikazi ufikile umkhululi olandela izizwe zonke fikile unyazi lesulu lulogaleleka lapha koBulawayo uyothanda noma ungathanda ayibonge inkosi. Ukhulula leli yaso seshilo ukuthi uyahamba sehambile kukhona nje besikhuluma nje
umoya wakho khona unyazi wezulu luyalungisa uma elungasho ngomlomo olutshele thina bafundisi ngene ngethize ngifuna ukuya eZimbabwe vele siyofika lapha amagabadi esesehlile sehaliwe sekugesiwe ngeke singemukeleli sesifikile ngisho ngabe kuthiwa usho kule viki yakuleli sigaba siyofika unyazi uthule kuhecwaka ngoba useshile ngomlomo ngoJulayi wathi ngizohamba ngeZimbabwe usithumile ngoDisemba sahamba saya khona sile khona lapha ngayihamba zonke ikhungo zonke lapha sakhona ngabuka sathi uNkulunkulu yenza leli sizwe libuseke ngoba labe sikubo yilaba abangafunwa labe besingakubo ngapha abafunwayo yilaba bale Harare nomgwaqo wakhona uSikontili kusuka kwaBulawayo uye Harare kuphela yonke imigwaqo amagraveli ugcwele ibhokoja zamatshe siyofana ngelinye ilanga ngapha siyohamba kutha siyofika kwele wamkhona zeGwanda iyobe sifaka iwitha ngoba yoba sekunqoshiwe ngapha sekukhosi sekuneswe Nazaretha unyazi lukhulula ibosho luzele kuzokhulula thina nje emnyama kadingana nosenza ngakhona nomswati kuzokhulula thina la ukuthi sihlale sikhululeke mase neyinkinga sibika ushembe bese yasikhulula inkinga eziphethe abafowethu abanye sinabo nathi asizwelane nabo sibanike umthandazo ukuthi akunqobekele yankinga leya ushembe eSwazini uyaya eZimbabwe eMozambique uyaya kusele eZimbabwe washo ukuthi ufuna eZimbabwe manje sememezele ukuthi sizohamba ekhona manje ke asenze ukuthi iphupho lelishow unyazi sesiyile phela thina khona safike sabuka ukuthi inkosi yami yenza ukuthi luhambe unyazi luyofika lapho nabantu abadolela eThempelini abakhona bephile inhliziyweni zabo ukuthi hawu nkosi yami sasafika lapha sasesiba kule nkonzo sasethempelini nathi ke beyofika ngakithi mana thandela akumningi okuyikhona ebengulethile ngilethe ukuthi sizelwa umakoti uselandiwe kumakoti usinikile ucusu luphethe ucusu luphethe sikhuphuke naye eKenani usinikile ushembucu ukuthi intombi isinikile ukuthi isisiqomile umshado yangena ngolesibili eGauteng abakhwenyana yithina abakonti bayesa manje ke la ke ngiyobesa nje uzokhulula mina nawe ayiphume zonke izingane zakhe zime iphakamisa izandla nosizo lwazo ziluphakamise ushebe eqhamuka ngoba usefikile umkhululi uzokhulula bonke abantu Nazaretha akumningi enguzele ngiyazi ukuthi kade kumhlangano omkhulu kade kwahlala umhlangano eKenani kulungiswe imisebenzi kaNkulunkulu nabanye abade besinganabo la namhlanje bafikile namhlanje nabanye bonke abangaze bebe khona lokhu besetshenziswa ushembele izandla ikaShembe manathe egcwele siyazi umuntu osetshenziswa uShembe kuyenzeka sibuye singamthandi ngoba nami ngiyathanda usetshenziswa uShembe ngithi yini isebenze wena wena mina ngisebenzi yeka lenhliziyo ezinde manathe egcwele uShembe uthanda abantu bakhe ngesikhathi uthuma abantu ukubanika umsebenzi abazokumela asemukeleke thina nawe kusasa uzokukhomba uShembe athi uzosozela mina ubusuyake ngakho ke kake susa mehle eduze kosebenzela uShembe obizwe uShembe athi osondele eduze kwami mntana ubusodlula mzonda utasisolo uNkulunkulu utasisolo uNkulunkulu ufika uthini kuNkulunkulu ngomhlaba kuphela yaja usemusha ustill young awukwazi ukuhamba ngizothi uphuma lapha nje abakubamba lapha ekhonini bakunqume njengoba umsha kangaka nje usho suhamba sokuhlamba sokuqhuba phambili thina ahloniphe sonke ngokufana omdala akahloniphe omncane nomncane akahloniphe omdala Nkosi ibusise izwi layo bese iphinde ibusise kuqa kwebandla ngenzele ukuthi umshumayeli njalo ngoba
usuka kushembe mhlawumbe uningi azokusho kungasidi isikhathi inkosi kusuka